Ayo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Welcome to Angisakufuni. Ayo, guys, it's going crazy, it's going bananas. You know, this is Home Affairs in Dabazasekai. I wonder today who's gonna fambela moyeni, who's gonna famba bri. Today is another day, another dollar, another banger, another problem. We as Home Affairs angisakufuni ila sobe sidiscussa khona bafethu ukuthi sikwazi ukuthi sijaje abantu ukuthi baqhubeke nezimpilo zabo bakhululeke. Mawukuthi ukhona umuntu othandana naye and ufila ngathi ukubambile kule relationship or ufila ngathi uyiburden kule relationship or ufila ngathi uyakumunya ligadi kule relationship, bhalela iKing Ginger bafethu. Hala at me usho nje ukuthi Ginger, I want to break up with my partner. Sengikhathele lo masaka, sengikhathele lo sisi lona ongazazi ukuthi ini ngani. Talk to me. Ngizokwenza njalo. But do the right thing again, bafethu, before I let you go. Tell a friend to subscribe on this #1 channel. And thank you so much for putting us in 200,000 subscribers. Now we are going on 250,000 subscribers. Let's go, Mzansi. Let's go, Mzansi. Tell a friend to do the right thing. Right now, I'll sing Bonu Utsubani Otakufamba Bri. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bampolulu fast. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey! What made you go to We are back at it, Mzansi, and I wonder, who are we going to be taking to April bafethu? Today is another day, another dollar. Oh, my brother, into ayisho kumina uthi King Ginger mfowethu, ngi-confused. So, maye confused ke na nami confused ke because shuthe le nto iyaconfuseana phela fethu ekugcineni. So, I confused to my brother, ngizosondele fethu ngoba nami confused manje. Njayami. Bade. Khamba kanjani? Khamba kahle mfethu. Sho mfethu, umfowethu ubani igama? Ngobulelo wakwaZuma. Wakazuma umsholozi. Indoda. Yeah, anamakhanda amabili. Ncamalala. Mfowethu utshela mina Ncamalala kwenzakalani mfethu? Uthando lukwenzani msholozi? Umuntu wami ngisuke Mnambithi mina. Ngafika la eGoli ngokuzosebenza, ngasebenza ngathola enye intokazi enhle nje. Sathandana ingihlonipha. So manje isiyashintsha manje. Hayi man. Angazi noma manje sitakwa umbuso noma sekwenzakalani. Sihamba amaklaphu, silandwa ngezimoto. Ayisenasikhathi sami. Siyangitholela nje. Hawu, kahle no. So yonke lento iqala nini mfowethu mfoka Zuma? Iqale nje last month nje umuntu esengishintshela ngoba beka umuntu nje alright ongahamba amaklaphu, beka umuntu othanda isonto. Sengiyambona manje usahambela amaklaphu akasalala endlini. Seba yislay queen. Uyaguquka nje. Siyashintsha akasa nasemafonini akhe nje awusaqondi kwenzakalani makukhala ifoni uyaphuma ayofona etoilet nje kushintshile. So wena mfethu uke wahlala kodwa naye phansi wambuza ukuthi kwenziwa yini manje wena osuba iseqamgwaqo? Ngihlezi phansi althuletha akukho kwenzakalayo. Nami sengifikela ngikhathala ngingakho saqala ungisize ukuthi ngithole lonke iqiniso nami ngibe free ngibe right. Yeah. So wena bhuti wami usekhona nomunye umuntu mhlambe obusumtholile njengoba bese kuyinyanga yonke ubona ukuthi lana ngathi akusahambi ngendlela yakho? Ngizame lapha nalapha. Bambe lapha amatoho lapha nalapha. Yini bese ku dry kakhulu yini? Hayi bese ku dry nje.
njobe eshintshile nje sekudry. Sekudry kakhulu. Yini into ofuna ukumtshela yona mfethu umefika lana njengoba ubhalile angisakufuni? Ukuthola iqiniso kunithu sangithanda okanye akasangithanda. Manje uma ngawuthola ukuthi usakuthanda Hayi mina ngibona sengiright. so right. So wena ufuna ukumtshela ukuthi awusamfuni. Angisamthandi ngoba Kodwa iqiniso lona kufanele aqala I'll keep. alipiphi. Yes, angafeli ngaphakathi I'll keep. Yes. Mfowethu, nginama options la ubhuti welcome lo. Welcome ngicela usondele. Welcome unama options awu2 la for wena. Ukuthi it's either uma isister ke mayifika lana mawusuqeda ukuhlukana naye ngoba uzomlahla simnika u50 lo simfake etaxini ke ukuthi kagibele itaxi lapha entabeni aye pray or mhlambe uyafisa ukuthi sinibuyisele ngemoto esinilethe ngayo emuva siphinde sinibuyisele lokushini ningasathandani umuntu nje akayigibele futhi sobuyela sala wena ke and then yena shuthe simkhombe evenini uzwela ngezi ucela umdelizele lo sisethi too confused kanti senze into eyiningi useya club yonke into uyagroove and uthi uyajola nemoto ifika phambi kwabhuti bukwenza wena futhi uyasonda mfethu yeah oh nyakozo mfethu hey bawe inkunzi mfethu uyunje umthandazo ubusubambelele kuwo manje mfethu awungitshele mawukhuluma naye endlini uthi uhlala naye phansi ube uyathini me kuthi akwenzeki lutho ukuthi akukho okwenzakalayo ukuthi ngiyamcabangela njalo nje uhlezi khepha lelo gama kuyaba umuntu ngakusasa abana ngolesihlanu nje akabuyike ke endlini usuke hambile nabangani bakuthi hambe nabangani kanti awusuke namadoda akhe isinami mfethu Yebo, kwenzakalani manje la? ngahlala ngapha sisabona siswami usizubani kami Sibongile. Okay no siswami sihleli no my brother lana and uyasichazela ngawe the way inthandana kamnandi ngakhona na the way umphethe kahle ngakhona wena ungathi iziphi nje izinto oyithandayo nje ngale relationship yenu Yo ziningi shame into engizithandayo kodwa ngiunderstand ngifunani la? no angithi kunento afuna ukukutshela yona so yikho ngisachaza ngisafisa ukuzwa iside lakho cause uhappy kule relationship Yebo, bulelo i-interview yani le. no Ufuna kuba i-bouncer? cha ngicela ulinde phela ngithi ngisakuchazela Okay. so wena ungathi yini into oyithandayo ngale relationship Hayi kuningi nje engikuthandayo. Ngithanda yonke into nje, yonke into ihamba kahle. yonke inamba kahle Yebo, yeah so ungathi wena ukuphethe kanjani ungiphethe kahle. Uphethe kahle ungenzela yonke into. Yeah. mhlambe niyasithola isikhathi kodwa sokuba together Yebo. mhlambe kule nyanga nje sikangakanani nje isikhathi ni together Besonke nje sonke lesikhathi. mhlambe wena uyasebenza yini manje Cha. but unokuphuma yesontweni Yebo, ngisuke ngihamba nabangani bami. Yebo. or igroove Ngiyagroove, yes, why not? nana ukuthi ube nabangani abanezimoto Abangani abanezimoto. so uma brother kunento afisa ukukutshela yona and ngizocela ukuthi umlalele mfowethu ngicela ukuthi kube uwumtshela mfethu Sibongile uyazi indlela ebengithanda ngayo soshintshile wena njalo ngolesihlanu nosuku ungekho nasendlini utilezwa imoto ehlukahlukene nje endlini Yebo bulelo, into bengesikwazi ukuyikhuluma soda le. hlezi ikhuluma uthule Kwenze kanjani manje wasuletha ujinja la? ngimcela ukuthi ngicela sisize sithole iqiniso kwayo yeah ukuthi kwenzakalani Qiniso lani? lokuthi wena kahle kahle why umjolela ola lo Ngiyamtsholela. yeah Hayibo, bulelo. oba labo bhuti labo abakuletha Bapho bhuti. lezi imoto ezihlale zikuletha nigcine nini nje ukumbatha ndawonye akasakwazi Hayibo bulelo, into esoyikhuluma la. nigcine nini ukumbatha Hey ndawonye jinja ume kancane, into esoyikhuluma la. yebo manje sikhulume yeah mase Asikhulumi ngani sobabili? ngihlezi ngikhuluma nawe uthule Akukhulumeki nami. Hayibo, and enye ngisuke ngihamba nabangani bami nje. so abangani bakho sebeneyimoto Yebo. abangani bakho Yebo. banomkhaba Yebo. and enye into engayithandi ngawo ukuthi wena usenasikhathi sakhe wena ushuthe isikhathi njengoba ungasenaso sakhe shuthi unesabanye abantu iphela kanjani inyanga ningakaze nje nibathe ndawonye leyo nto Iphele nini leyo nyanga? iyaphela iyaphela inyanga ngithi mangifuna unguza ku uthi ngiyakubhora wena
Mayozotshela ba uJinja enzeni uJinja? Ah, Uzosiza ngani Jinja? no, sizama ukulungisa ngithi lana. Sizama ukulungisa la, sizama ukusave a sinking relationship. So funny. So wena sister at least Oh, so i-relationship yethu yasinka. ayisinki yini njengoba wena wenza zonke lezi Ayisinki. ungakhiphi ungatrack nanokuthi uqonda ukuthini umuntu othandana naye uyakubhora. Ngokuthi akathande ukuhamba ama club. Ngokuthi yena umuntu othanda impilo Akasale phela yena endlini. Uyephi? Angathi ayezwa ke leyo nto. Yeah, mfethu. Oh, kahle. Nendlela nje niyayiplana lento No, le. sister, ngicela ulalele. Yazi sister kube wena uya understand lento esikhuluma ngayo la. So wena sister usakubiza ngothando lento eniyenzayo wena nobhuti. Njengoba nje Angazi umngisha isikhathi. ngichazele wena Jinja ngoba wena uyazi wena. Ngicela umtshele mfethu into ofuna ukumtshelana konke. Umtshele. Mina ngithi sibo sengiright ngawo. Yeah. Uright ini ngami? Sengiright ngawo. Uhambe ke labantu bakho. Nami Chaza ukuthina awukhuluma into ezwakalayo ngathi ngikhazi ukuthi mina kuyaphela ngami nawe namhlanje. Sengikhalisele uwena. ngobani? Ngoba usangithandi. No, luthando luphelile. Oh, luphelile lakho uthando. Wena- Asebenziswe lwami. Kanjani Lwakho. ungenathi isikhathi sokulisebenzisa? Uthando phela ngithi lakho Kanjani? uthando luphelile. Pho manje ke okulindwe wena ke mhla luchargeile No. ufuna ukuthi lisebenze yindaba ubungalisebenzisi sonke lesikhathi njengoba nithandana akasakufuni Jinja yazi Usebamba amatoho somewhere. kakhulu awungeke ngikhulume naye asebenzise lwami uthando butami. Olwakho. Hayi ngisadinga olwakho Hawu uthando. bulelo. Usekho nosengikhombisa uthando olungcono. Yebo. Oh, Yes. umtholela Yes. umuntu No, omkhombisa uthando olungcono ngoba ngoba wena Ngiyakubona unokulova inyanga yonke unwaywa ubani the whole month uma unganwaywa ubulelwa uJinja. hayi ke niyabona nyasukelwa ke uyabona ke bhuti Uyambona ukuthi uyasixabanisa? mina Na uyamvumela ukuthi asixabanise? uyazizwa sisami ukuthi uthini Hayi shemna ngiyashiselwa. Bulelo ayikho nje indaba oyikhulumayo mina nawe asihlukani. Hey. Mina ngiyakuthanda and mina nawe asihlukani. Yini uthando? Hlamba yini uthando? Sisebenzisa lwami uthando lakho Angisadingo lwakho. Sengiright. Ngiyalchajile Asambe Hamba uthola abangcono. Ubani? yini Angimi maboneni nendlini. uthanda imaboneni uthanda iCosmo Hayo. uthanda So usho ukuthi wena kwamele mina ngihlale ngisendlini angikwazi Angisho. ukuphuma ngiyojive ngirelax ngibe happy ngoba yena nangu akakwazi ukuphuma. obala abafana bakubuyisa mina ngemo bulelo and asihlukani mina nawe. Asihlukani. hayi mina. protection Hayi, order ezosisiza ngiyakuzwela, Protection order, ngoba lo musho uzomponya Hayi ngiyakuzwela sibo. Hayi ngiyakuzwela shem. hayi lo musha Mina ngiyakuzwela. nawe hayi wawumthanda asihlukani. no khona yini le disturbing Omusha muphi yena wena omtholela lo musha ukungnwaya. hayi sister yazi sister ngiyakucela mfethu ayikho lento oyikhulumayo Abambe bomkhutha phambili. Mina ngiyakuthanda and ngiyasho nje ukuthi asihlukani ngiyakuthanda ngizoshintsha ke ufuna ngishintshe ufuna ngenzeni Angazi ngifuna ube pink. Noma ube green. Ukuze ngibone ukuthi Uyabona, uthando. uyabona ngithule mina ngenzeni Uyayibona le nto ngenzeni welcome embo Jinja, uyayibona le nto ngenzeni mina welcome Uyayibona. mfethu welcome mfethu embona welcome Uyayibona le nto welcome enzayo? ha welcome no asihlukani mina nawe. Lale Asihlukani mina yaza nawe. kwenziwe njani akwenziwe Kwenziwe njani? njani? Asihlukani Mnikezeni mina imali agibele ahambe la sister afuna okay ukuya khona. sister Ahlukani nami. Mina nawe sohamba siyendlini siyolala masibuya masivuka right yonke into namhlanje sekuyambathwa manje yebo Ayikho leyo nto leyo. Ngoba sekufuna yena. Ngoba sekukhumbule yena. hayi sovula i-protection order my brother uma ukuthi ukulandela ngenkani Unenkinga. hayi bo sister anginayo inkinga sister ngicela ungizwe kahle unenkinga wena ayikho nje Mnikezeni imali ahambe lo. ayikho into izele la Welcome. Jinja ayikho Ahambe la Welcome, kahlala. Imali. into izama nobulelo ngeke zisebenze ngiyakutshela mina Aha. ukuthi ngeke zisebenze mina nobulelo siya continue okwamanje ngisakuzwela sokunika u50 rand uzogibela itaxi lapha entabeni izokubeka eBree from eBree uzothola musukhala bulelo Futhi ngathi ngahlangana notsotsi. ya musukhala Bemsakaze ngempama. bulelo sihamba mina nawe sekhaya manje Ayamuzwa nje nomuntu lo. welcome mthatha Mthatha hambe naye. welcome mthatha Sengiright ngawe sis. wingozi hayi fusek wingozi Sala. nayi nale mali Hamba. uyayidinga Okhutha phambili Sala. dude. Hamba. uzoyidinga le mali Oh. fusek ngeke wena Sala
suka nomlamo wena. Nawe uyangibona ngifaka ama-frontal ucabanga ukuthi ngiyi-type uzojwayela ubulelo, angiyona i-type yakho awumele kancane wena Jinja. ujwayela ubulelo kabi. Angiyona i-type yakho. Uyi-type kabani? Uyi-type yalo bhutulo onomkhaba. Ubale emoto ebikulethile. Suka. Usithathe ningiletha kumakhama. Ya. Wena futhi kube bengiyintombazane ngabe sengikutrape. Yabona wena. Welcome yenza into right kulokho mfethu ngiyacela. Welcome yenza into right. Yeke lento yenzayo. Welcome yenza into right. Mkade mfethu lo sisi. Uyagula lo ekhanda. Uyagula lo. Uzogibela ngani itaxi? Ngisasenesikhathi somgibeza itekisi. Ngabamba ngeenyawo lo. Bembamba inkunzi. Hlala phansi my brother. Uzizwa njani? Ubuthandana kanjani nomuntu oyishubisa kanje? Hayi ngizoza ngerathi. Ubuhlanya lo ntombazana. Yazi be right kanjani azohlanyiswa yini? Udakwe yigoli. Manje ngoba engi-attack nje kanjena mfethu ukube bese ngimshaya mina uyangazi mina mfethu ukuthi bemele umsakaze ngempama. Hayi ngimzwelile bese ngizwela nje yena nje ngoba ngiyambona ukuthi usamncane mina udakela ama-4 ahleze emlanda. Azomgila kodwa kusasa. Uzobuya uyokukhumbula. Ebuye kubani? Mina sengithola umuntu o-right manje. Sengiright ngaye. La hlala khona akaqhubeka ahlala irentele. Nami ngihamba ngiyobheka yami irent. Welcome. Thatha ubafu mfethu umfake emotweni sigodukenda. Lo sesi dangerous. Uyambona ukuthi nalapha akagibela ebafethu nimbhaso bangabuyele emotweni yethu. Agibela itaxi lo muntu lo. King Ginger Cream de la Cream bafethu. King Ginger TV angisakufuni. Uyabona-ke abantu-ke sisebasiza la bafuna ukushaya mina bafowethu ngiyaligeza igama uyangisukela le mayisi siyangisukela and ngiyakubo manje ngifuna umvulela icala. Take me home. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi manje umabuyo bambolunye uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. What made you go to inkinga usekhathele yesenge.